Asibingelele mbukeli sikwamukele kusisigaba sesibilisa lokho nje uhlelo lethu iKaizer News Talk oyibukela igama uSimangele isibongo sami ngwakachirwa kanti kuluhlelo lethu sanjelo yena umisi usithandwa Mpanza umsunguli lapha futhi abuyena ke umqondisi wayo kwenhlangano esebenza ngokugenza inzuzo yazo ukuthi ke iBeauty Beyond the Orange Uniform elekelela kakhulu ke abantu besilisa abasuke bebhekene namacala ababoshelwe wona abathi ke basuke bengawenzanga lenhlangano iyakwazi ukuthi ke ibalekelele labantu ukuthi ke ikwazi ukusebenzisana nawo ke ama-lawyers noma ke abameli ukuze bakwazi ukuthi ke bagcine bephumile. Yesinye nje sesigameko abazivezile ikhona ukuboshwa kwakheke uThami Maphumulo oboshwe iminyaka engaphezulu ka14 ehleli ejele ngamacala athi ke akazange awenze kanti uzophuma ngomhla ka28 June. Sizokhuluma ke nje kabanzi even nasesigabeni sokugcina sohlelo sizoyidlala ke iVN because abakhona ukuthi abekhona ohlelweni lethu echaza ngakho ke nje ukuboshwa kwakho ukuthi ke kwenzeke kanjani ukuthi icala engazange lenze kodwa ayithole engaphakathi ejele. Isimo kwelisa abazivezayo ke inhlangano esebenza ngokwenza izuzu ukuthi ke baningi abantu besilisa ababhekene nalengcindezi nokuyinto ebalekile ukuthi kukhulunywe ngayo ikakhulukazi njengoba ke inyanga esikuyona inyanga kaJune inyanga yokubungaza bona abantu besilisa ukubheka ke ezinye zeinselelo ababhekene nazo ezinye zezinto ezibalekile kakhulu nezikwazi ukuthi ke zilethe isixazululo kuzona ke inselelo ababhekene nazo abantu besilisa. Ngiyafuna ukuthi sibhekela sithanda ukuthi kulokho okade ukuveza ukuthi most of the time iziphi izinto eziholele ukuthi abantu besilisa bagcine beboshwa from amacala bangawazi ukuthi kunobugozi obungakanani kakhulukazi manje sizokhuluma ngalesi sihlava sokuhlukunyezwa abantu besifazane irape ukuthi inkinga enkulu ukuthi kulabo bantu abakwenza bazi ukuthi akulona iqiniso kulethe ingcindezi engakanani nakuyo ijustice system yasezweni laseNingizimu Afrika. Into okuyenzayo basuke ku-create-eka ama-monsters ilwane ebezingekho ngoba lo muntu usumhlalisile ejele for icala ngalenzanga ngesikhathi ehleli ejele every single day uyabuka ukuhlukumezeka ngophela kumnandi ejele ehlukumezeka yonke into agowa through yona ejele leyo nto yakha inzondo yakha ienga yakha ubulwane obuyisimanga ngaphakathi kuyena okuzothi uma uNkulunkulu emthanda ephuma uzothi uma ephuma first stop qhi uzoza kuwe ngoba usenalento yokuthi kungcono ngiyejele sengiyela into engiyaziyo ngihlalile ejele ngihlezi ngihlalela into engingayazi so sengiyalazi ijele kahle kahle alisamthusi ijele ngoba say usehlalile 14 years lo muntu ejele he's lost 14 years impilo yakhe so vele njengoba ephuma impilo yakhe vele izinthethas negativity ikhona usenalento yokuthi akasena ndaba nalutho. Ngiyafuna ukuthi sithandwa sibheke nakulawo macala ke asuke eyiqiniso ngempela ukuthi uqhubeka nokureportwa kwamacala njengoba ucela ukuveza ukuthi about 73% nokuyipercent elikhulu kakhulu labantu ababoshelwe irape amacala abangazange baze bawenze kubeka engcupheni amangakanani lawo macala asuke eyiqiniso ngempela labo bantu abasuke bedlengeliwe ukuba khona kwamacala asuke angawulona iqiniso kujike kutholakala ukuthi no leli cala zange lize libe iqiniso lo muntu ubekade nje eframe kuyibeka engcupheni engakanani lawo macala ayiqiniso. Into eyenzakalayo kugcina sekusafarisheka lawa enzekile ngoba nama authorities nawo agcina esenokuthi ayisuka vele yabo uthola ukuthi ngempela umuntu odinga ubulungiswa ukuthi benzeke kuyena akasabutholi ngoba manje sekunalento yokuthi even nasemaphoyiseni nawo agcina ngasaqondakala ukuthi which is which yabo so kugcina sekuthi abantu ngempela abadinga iattention bagcina bengasayitholi ngendlela ngobani iattention isiye esikhathini esiningi ebantwini abarong nasendaweni erong la ama state resources amosakalayo kuningi and ngiyafuna ukuthi singene kuyona iBeauty Beyond the Orange Uniform ukuthi yini lento ekwenza ukuthi usungule le foundation nenza in exactly la kule foundation. Beauty Beyond the Orange Uniform Foundation is it's on restorative justice. Okay. Prisoners and victims' rights. Amalungelo ababoshwa nama victims. Because I was in the police service before. Okay. So I was exposed to a lot of incidents. Ubona ukuthi umuntu yebo uyaboshwa but ubona ukuthi lo muntu ngempela ublank and ngempela lize limgojele azagwetshwa umuntu ngokuthi he failed to represent himself alibi mhlambe was not
ngendlela right bese ke kuba khona ke nje ke ne negligence. Negligence from iside likahulumeni manje lokuqinisekisa ukuthi umuntu kuthiwe ngempela leli cala lenzile a proper research, a proper investigation mhlawumbe kulibeka kahle ayenziwanga mhlawumbe ngendlela okholelisa singakusho lokho sometimes ama authorities asebenzisa ama powers awo ngendlela wrong endaweni wrong. I-incident ka Thami Maphumulo authority basebenzisa amandla endaweni wrong ngendlela wrong ngoba uma usuyilandela indaba it was a life triangle kwakubangwa intombi kasho ukuthi ke uyibanga kabika intombi uyibanga nephoyisa so iphoyisa ke lase lenze zaloke waboshwa umfana wagwetshwa umfana. Strange thing since is 2010 since 2010 yeah so strange thing is ukuze ugwetshwe and everything fanele uchargwe yonke leyo nto leyo. He was not charged. A lot of things were not done to the book, but that's another story for another day. Kodwa ilokho engikushoyo ukuthi ezinye indawo ne authority nayo iyayidlala indima. Sibe no Senzo Mdletshe. USenzo Mdletshe waboshwa 2011 wagwetshwa 2012. He's still sitting in prison kumanje udonsa ulife for icala elenzeka engekho ngisho lapho. He was in Joburg and icala lenzeka eKholenzo. Witness has come out washo ukuthi nga identify umuntu wrong ngenxa ye pressure enganginayo abuse engangithola ngishawa. We understand into engishoyo uba nomshaya unikeza pressure manje ukholele kuthini ukuthi ugcine kuboshwa yena. Let's just say authority. Okay. Understand. Let's just leave it at authorities. Yabo. So wahlukunyezwa so naye esefuna ukuphuma wagcine identify the wrong person and umuntu uyabheka ID parade was not done correctly. Kuningi. That is why ngisho ngithi ne negligence nayo ikhona and iningi kugcine kusafarisha ngempela umuntu wrong. USenzo had an alibi. Alibi yakhe was not even taken into consideration. Witness uyibhalile affidavits ngo 2022 already. It's 2024 manje. No one is doing anything about it. Uyasho ukuthi nga identify umuntu o wrong uyawachaza ama reasons akhe ukuthi umuntu engam identify yabo wa identify umuntu wrong even identity uSenzo has one name uSenzo Mdletshe but uSipho Senzo Mdletshe that is two different people uma usuthi uyalandela ngokwe identity ke manje no amaphutha abalekile la uma ngabe sibuye esigabeni sokugcina sokunikeza ithuba lokuthi mhlawumbe ukhulume ngama affidavit ikakhulukazi kumbukelo wethu obuzayo ukuthi kuyiqiniso kangakanani wena ikuphi isiqiniseko naso ukuthi ngempela labantu abazange bawenzela amacala abathi baboshelwe wena. Asingeke mbukele mangabe sibuya singena kusuka isigaba sokugcina saloko nje uhlelo lakho KZN News okuyibukelayo.